We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Uyangizonda umama wami ongizalayo. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakusizwe sakithi. Ngicela ningibonise ukuthi ithiwani into enjena. Ngiyingane yentombazane ezalwe ngonyaka ka-1997. Nginosisi kanye nobhuti abancane kunami. Sikhule ekhaya sikhuliswa umama kanye nobaba. Kwathi ngo-2008 wasishiya ubaba emhlabeni. Yila kwashintsha khona izinto. Ubaba washona ngoMarch. NgoJune ila umama la waqala khona ukuthi uma ngonile angishaye aqede angixoshe ekhaya. Ngiyakhumbula nje ngolunye usuku wayengishiye nomsebenzi ekwakumele ngiwenze. So into eyenzeka ngawenza lo msebenzi kodwa ngangawuqedi ngoba kwakumele ngiphuthume e-library ngiyofuna izincwadi ngoba sasibhala. Ngangiwumuntu ozitshelile ukuthi ngothi mangibuya ngiwenze lo msebenzi umama akangishiye nawo. Ngebhadi ke wabuya kuqala emsebenzini wathola ngingaqedile. Ngathi ngingena nje endlini ngibuya e-library ngamthola esekhona edinwe egane unwabu. Wavele wakhiya umnyango wase engishaya. Wangishaya ngaze ngaphuma izinyo. Phela ubengishaya ngayo yonke into ahlangana nayo. Wathi angabona igazi, wavula umnyango, wathi angimphumele emzini wakhe. Ngabalekela komunye umama owayemjwayele umama wami. Ngafike ngachaza ukuthi kwenzakaleni. Wabese ethi angilale sizokhuluma ekseni. Nangempela ekseni masivuka wamxolisela umama wachaza ukuthi kungenzeka usazilile ngoba akusikudala ubaba eshonile. Wabese esengibuyisela ekhaya. Nangempela wangabi nankinga umama. Bese kuyinto engiyijwayele ukuthi ngizoshaywa mangiqeda ukushaywa ngixoshwe ekhaya. Bengize ngilale ngaphandle kwesinye isikhathi ngoba ngizothi ngiyafika kuloya mama ngithole sebalele noma anezivakashi. Bengingathandi ukuthi indaba zasekhaya zaziwe ngabantu. Ngolunye usuku wangishaya wangivala iso. Kanti ngakusasa kwakumele ngiye esikoleni. Ngathi ngifika nje esikoleni bangibizela e-ofisini babuza ukuthi kwenzakaleni. Ngaqamba amanga ngathi ngishaywe enye intombazane ngetshe. Kodwa umama uyile kubo kwalengane wayoyishaya. Sihambile ke isikhathi ngilokhu ngiphila leyo mpilo. Kuthe ngo-2009 wakhumula inzilo. Akuphelanga isikhathi esingakanani wajola nomngani kababa. Lo mngani kababa lo besimujwayele vele ekhaya. Bekahlezi eza kubaba bese amthathisa njengobhuti wakhe. Ngibona ngani ke ukuthi sebayajola. Lo baba ubesefika ekhaya alale nomama ekamelweni lakhe kanye nobaba.
Kwesinye isikhathi ahlale neviki lonke engaphumi ekamelweni. Sesizolokhu ke sithunywa ukuthi sihambise ukudla, itiye mhlambe namanzi okugeza. Babandini lona ubehlala nomfazi khona endaweni. Kodwa ngoba bekashayela ama-truck, ngiyakholwa umfazi wakhe ubesuke ecabanga ukuthi uphumile ngokomsebenzi. Ekufikeni kwalo baba empilweni kamama, kwehla isimo sokushaywa kwami. Okwaphoqa-ke ukuthi ngigcine ngimamukela ukuthi useyingxenye yempilo yethu. Kwenzeka-ke ukuthi ngo-2015 lo baba wathola omunye umsebenzi eGoli, wayohlala khona. Bese kuwumuntu obengasanaso isikhathi esiningi sokuya ekhaya, kodwa yena bekeza. Ubethi uma efikile aphathe igroza, aphinde asiphe nemali athi eyokukhera esikoleni. Iqhubekile ke impilo, nami ngaze ngaqeda isikolo. Ngeza eGoli ngizofuna umsebenzi, ngenhlanhla ngawuthola. Bengihlala nomunye umzala wami. Into beyenzeka ke, bekake angifonele lo baba mangizoya ekhaya, sihlangane angiphathise izinto. Kuthe ngolunye usuku ngonyaka ondlule ka-2024 ngo-April, kuzoba amaholidi kaGudi. Wangifonela lo baba wabuza ukuthi ngiyaya na ekhaya, ngathi yebo. Wabese esecela ukuthi sihlangane mangiphuma emsebenzini. Nangempela mangiphuma emsebenzini ngalibangisa kule ndawo ebesijwayele ukuhlangana kuyo. Wafika engaphethe lutho. Wacela ukuthi ngingene emotweni siyolanda izinto kwakhe. Angibanga nankinga ngoba wayethembise nokuthi uzongihambisa endlini la ngihlala khona. Safika kwakhe, wavula igate, wapaka imoto phakathi. Waqede wakhipha isibhamu. Wathi asingene endlini. Wakhiya umnyango, wathi angikhumule. Ngakwenza lokho ngoba ngangithukile. Wabese esengidlwengula. Ungidlwengula kanjena nje ngapha ngisesikhathini. Kodwa wayenganandaba negazi lami. Waziphinda ke waze wakhathala, walala. Ilanga khona ukweqa uma eselele. Nga-requesta i-Uber ngaya endlini. Ngathi ngifika nje endlini, ngafonela umama, ngamtshela ukuthi kwenzakaleni. Waba ngathi uyazwelana nami, wabese esecela ukuthi ngehle sizokhuluma kahle mangifika ekhaya. Nangempela ngakusasa ngavukela khona ekhaya. Ngafika ekhaya wafonelwa lo baba, wangumuntu oxolisayo. Ngenhlanhla ngamurekhoda. Esho nokusho ukuthi uzohlawula. Ngahlala ke ekhaya aze aphela amaholidi, ngabuya eGoli. Akuphelanga ne2 days ngibuyile, wangifonela umama engithuka. Ethi mina yimi engifense indoda yakhe, kudala aqala ukuyibona lento ukuthi ngiyayifuna le ndoda yakhe. Wathi nje ucela ngingaphinde
ngilibeke emzini wakhe. Ngikhuluma nje kanjena soloku ngagqina ekhaya ngoGood kulonyaka ophelile. Ngahamba ke ngayovula icala, bathatha nefoni yami bathi bayodownloada ubufakazi lobu engaburekhoda. Waboshwa ke lo baba, wahlala 7 days ngaphakathi, waqede waphuma ngebheyili. Kuthe kulonyaka ngoFebruary amaphoyisa angifonela angitshela ukuthi icala lami lisuspendiwe ngoba kusalindwe ifoni. Le foni le sekuphele unyaka ihambile iye la ku-downloada khona, namanje ayikabuyi. Ngibhala lana ngicela usizo ngokwecala ngoba angizwisisi ukuthi lisuspendwa njani, nanokuthi iyiphi indlela noma umkhakha engingahamba ngiye kuwo kuze ngikwazi ukulwela leli cala ukuthi liqhubeke, ngoba nefoni yami soloku yahamba kulonyaka ophelile. Ngicela futhi ningibonise ukuthi ngenze njani ngendaba kamama, ngoba nabomndeni nabo bazamile ukungenelela, kodwa into engiyibonayo bayamusaba umama. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike nokusubscribe.